Uzungixolele ke mntakwethu. Mina ungifundisanga ukukuthanda kunalokho wangitshela ngamaphutha labo wena usuke wathandana nabo. Kulezi zinto babezenza ushongo ukuthi khona bezichaza pho usuthiswa yini mina uma ngihlukana nazo ngoba ngibalekela ukufaniswa nabo nangamaphutha abo. Uyahlulela kanjani imizamo yami nendlela engiyikhethe ngothando ngicabanga ukuthi zi right for wena nokuthi ungibone ngilo umuntu omdingayo. Kanti bekungasona isifiso sakho yini ukuthi izenzo zami zehluka uma ungixoxela ngamaphutha labo wena usuke wathandana nabo. Kodwa ke kule ngikwenzayo vela lokhu uthando sazolibona uma usalindele yonke into ngami ukuthi vele perfect kuwe. Nginamaphutha kodwa ukukuthanda kube isinqumo sami ngabe lokho kusavela nje kuwe. Okubhlungu ukuthi sengizame ngazo zonke indlela ukukubonisa ukuthi ngiyasifela ngawo amandla saza yangiphelela. Ngikuzame konke ngempela usafuna ngenzenjani awungihlebela. Ukuba uyazi kubhlungu kanjani kimi ukuhlukana nezinto engithanda ukuzenza ngidlalele entweni engasithandi just ukubonisa wena uthando nokuthi ngingakufela. Ngize ngakuvumela wangilawula ngithi uzongibona kodwa still imizamo yami wayiphendula izeleze. Kunokuthi ubone uthando kwenkwenzayo ngigade ephutheni ukuze ungijaje bheka ngiwumuntu nami angikwazi ungawenza amaphutha. Kunokuthi ungikhathanise nama ex akho kanjani uvela ungikhulule ngihambele. Vele ungale kunokuthi ungimoshela isikhathi ngokungipheshisa inhliziyo engiyifica isilimele. Nginalo uthando kodwa ngeke ngisakwazi ukuchubeka nokuyilimaza solo ngithi ngenzela wena phela. Sekufike la ngikhathala khona akusekho kunye osazokubona ngikwenza ngaphandle kwalokho osukujwayele. Kodwa ke kukwena ukuthi ungithatha ngalendlela engiyona nemizamo yami noma vele ungidedele. Ngelinye ilanga uzobona ukuthi yonke into bengiyenza mina inhloso bewukujabulisa wena. Ngoba impela ungifundisanga ukukuthanda wena kuphela wangitshela ngamaphutha labo usuke wathandana nawo.